Molweni, sanibonani, dumelang. Lina ke thabang ke lethabo le thabisang ke ngwana wa Hamashigo Ndimlo. Welcome to Asixoxeni, the ultimate hoarding transformation series that delves deep into the tangled lives of those grappling with the overwhelming grip of clutter. Namhlanje silaye Orange Farm. Sibhalelwe uSithembile owakwaShongwe. Uthi simncede asambe siyohlangana naye. Igama lami nguSithembile wakwaShongwe, ngihlala eOrange Farm Extension 2. Nginibizele ukuthi nizongisiza la ekhaya. Ugogo usegcwalise izinto kakhulu endlini, sekuyi-overload. Akusabonakala ukuthi yindlu noma isikhanga. Lolu sizo lele nginibizele lona, I know that you guys can provide neteam yenu. Ukwazi ukuthi kuphuma yonke inxushunxushi, iphepha, iplastiki, yonke into ehlele endlini engamelanga ihlale, ngisho nensimbi, ukungcola nje konke. Ukuze sibe nekhaya eli-clean, elijabulisayo neli-hygiened, yinto enginibizele yona today. Hello, kunjani? Ngiyaphila. Ngicela ihug, ngayithola? Yes. Uyaphila? Ngiyaphila. Awusemuhle ngehaircut, bakushunile la ubuya khona. Into yokuqala engihlangana nayo yitina, zigcwele nje ejardini. Mind you, angakahlangani nokunye ukuphambili. Bashilo ukuthi kugcwele kodwa ayibole engiyibonayo sifikele yona le. Into engithi ngibhalele, we have a problem because of Slano Kokwami. After the passing of my mother 2006, my mom makashona nge-accident. It's okay. So my granny, I think because of her grief, she started to thatha izinto all over. And ngasho ukuthi ngoba vele bekuyi-breadwinner esele after my mom passed on. She started taking things, amabhodlela, recycling, trying to make life for us, me and my younger brother, because we're suffering to school. We don't have the freedom of being us. Even if we bought something new, because we're staying in a house, it's not like we sit home or assistant, but because of what we found ourselves in, good situation, we had to stay in. That's what I can say. And it's even worse on my case, because I just found out putting my stones now. They're busy cleaning me inside. So coming back to the house, actually dusty, and hygiene. I'm a window lang, I think it's been 20 years. It's not full. We've never opened them. My son is even 6 years today. I see a young woman in pain. I see a young woman on anger. But most importantly, I see a young woman who's hurt. When you come back, go dust. Yes, kuna everything engaba harmful for umntwana. Ngiyabona mina mara for umntwana. Sure. It's not good. Sure. So, Sithembile, mawubhekile wena njengoba usuyixoxile le ndaba nokuthi inzima, the living conditions engihleli kuona anzima kakhulu. Yes. What is the ultimatum? Kusho ukuthi ugogo makala ukuthi angafuni isixoxe wena i-ultimatum yakho ithini? Mina kuzomela ngihambe la, because I can't. I'll have to take a removal umntanami and have to go like kwenye indawo because I can't. Singahlangana naye gogo? Yebo singahlangana. Sibone lesimo osichazela ngaso. Ngifuna ukuqalisa nje la ngaphakathi la aqale khona ukuyifaka lezo zinto. Sure. Ngizalandela wena. Okay. Bathi Sithembile, yilo le window lingakavulwa? Yes, yilo le. Yes. Ugogo wami started to bubeka izinto la, but masekangenwe le idea yakhe yokudopa wathatha ama-plastic now to close la matshala instead ukuthi awaphekhe kahle. That is when the chaos started. And then naike i-trash esinayo la, as you can see. Yes. Bona namabhodlela lana. Okay, lanka ke ayasebenza ezibona i-bag leyana bayawa-recycler. Uyawashaya ugogo awashaya, then kune-certain time kuza i-truck ewathathayo. Iyawakala ngesikali 500, 600 kuyadepend uthola malini with each isaka. Wow, okay. Yes, and then this is the other one side leli engikhuluma ngalo ke futhi. Ukuze ufikele nalana. Gogo khona njengoba ngithe ngizosuya kuye umbone uthi kumazi ke kancane. Uhlangana naye. Gogo,
Yebo cha. Bangathanda. Siyaphila. Yafetha lo msebenzi samsungulile. Hayi, Oh gogo, lona usisithabanga. gogo singahlala phansi sizococa kabanzi. Isahlale gogo ncane. Singahlala. Hlala. Ngiyabonga kakhulu. Ngikhalphina stedina mhlophe la ngazela khona ngashadwa kaShongwe. Ngizalwe ngo-1942. Benginengane ezifo sekushone 2. Akekho kosebenza yimyuma ondlala abantwana-ke ngoba sebengaka babe saqala ukufungena isikolo sithembile washona kumama baphenduka ngemoto. Gogo kuze sifike la ekhaya kube nje kwaqala kuphi? Njoba uthathe let's amabhodo kancane kwaqala nini? Kwaqala kanjani ungangichazela? Sekuyisikhathi into ngenza nangasebenzi. Nangasebenzi nje ngivele ngiyokwenza into ngihambe ngiyolima ngenze yonke into. Umuntu nje uthanda ukwenza into ezongifakela impilonyana. Bakhona nabo babeke nezabo izinto manje vele kugcwaleke manje kwendindini. Asibone-ke ukuthi singazithola sihambe gogo wosa. Ngokumbono kwami ugogo ukhathele. Akusukukhathala physically, ukhathala komoya. Wow. Kumele imithwalo nje. Namabhokisi la phezulu gogo. Aphethe ezinye izinto. Ngithi ukuthi-ke ngiyiphenye nazo. Amasethwe impawu. Ngiyiphenye nazo ngoba ukuthi sikhipha ini isenzo zayo. So ukugamulala la. Uthi ugogo ulala la. Yes. Umuntu omdala ufika kanjani kulombhede ngoba ngiyabona ukuthi mude kakhulu. Ngiyafika. Uyafika. Ngikole esitulweni. Ukhwela la isitulo. Usakhona ukukhwela? Hawu. Lobu. Hayibo usesemusha nje une-energy mos. Mawumbuza ukuthi kwamanye amabhox kunani uyakutshela ukuthi angazi ukuthi kunani. So uye unayo inkinga yokuthi abambelele into engasebenzi. Kunjani bhuti wami? Siyaphila. Igama ubani? Igama uZakhele wakwaShongwe. Wena ulama usithembile. Ya ngiza after. Okay. Izinto engizikhumbula ngomama yabo ukuthi umama okuqala ngathi bekayi-breadwinner yale ndlini yabo. Ukuhamba kwakhe kwale mali kakhulu because we were left in the dark na yabo. Mina ekugcineni nje ngakujabula ukuthi masinganceda ugogo Nhlini asorte out izinto zakhe then masingene endlini yonke into eyakudala ihambe ye-scrapyard. That's it. Zakhele manje ugogo uthi njoba kugcwele la khona izinto ezakho lana. Wena uthini ngale ndaba? Hayi la so far ngithaya mina akusiqinisho. I don't have anything khona la ngaphandle sisawo. Nangaphakathi futhi ngoba ushilo ukuthi impahla zikhona nawe ucontributile kule ngqitha. Mina utho futhi wena sis. So mina next my computers service ahambiswe like izinto zamanje. We don't have. I have for my son, I have for me. Asinazinto zinto. So Ngoba nengubo zakagogo. Sila ingubo zakagogo asinika zona sinengubo kulakhe. Mina anginankinga nje. Kodwa khona sengibona ngathi ukuthi ngaba njalo ukuthi ongqulu ngiyekela amabhodlela ngithule ngithi bonke ukuthi kogcwasela nale nqumbi nje le ngivale wona aseshayiwe amabhodlela akufanele ukuthi ngiphiliswa yiwo nje anginankinga. Ngaba nje ngicela ukuthi-ke kini ngiyekeke udoba Thina ngosho ngithi ukudoba sithi lezi ezigcwala so uyekela ukuzigcwalisa because ziyasafecta. Sibona ukuthi ngibani-ke ozolukhuza lapho. Ziyasafecta because wena manje suyaduba and thina besingabizelanga labantu ukuthi ngenze njani-ke nifune into ngizoyibonela ngingabheki impuphu ngingabheki lutho. Ngiyaphisana kodwa seyithanda ukudelelwa ngoba seyikhulile. Seyithanda ukudelelwa. Sekufuna ukudelelwa yona le ndaba. Sithi let's lose some of the old stuff. You'll get new stuff, definitely. You have to make room for other stuff. So when I just vumentlis you come lezo zinto lezo uzothola ezinhle futhi eziningi futhi yabo. Ngoba ezinye izinto zakho gogo zaziphinda like you have like i-wardrobe ne-wardrobe, i-fridge ne-fridge, i-cabinet ne-cabinet. Like ever since ngiwa exista ngiyacabanga izinto njalo personal izinto ezi-2.
khona ngiyanyanya lento nami kwamina ngokwami ngisathanda kodwa yona nami ngiyayihafula. Angithi siyavumelana ukuthi siyaxoxa. Yebo. Siyaklina ngithi gogo. Yes. Ngifuna ukuzwa wena usho. Angikwazi uhleka ngingavuma. Ngiyabonga lokho. Angabe ngenzelani kanjalo? Ngeke ngikwenze lokho. Siyabonga. Nami ngiyakujabulela ngiyabonga kini nonke. Angihambi ngedwa. Kukhona i-expert ezayo engifuna ukuthi nihlangane naye. Ne? Ngiyabuya ngiyomlanda futhi. Sanibonani, my name is Mbali Nhlapho and I'm your favorite housekeeper. Bakayethu, as promised, we here with sisters at work usisi Mbali asiyokunceda umndeni wakaShongwe. Asilandeleni. Mbali, uMashongwe ke lo. Niyaphila gogo? Ugogo. Siyabonga gogo, siyabonga ukusamukela la ekhaya. Sizokwazi ukuthi siligcine lihlanzekile ekhaya. Ngayekelani kumafukufuku. Nje gogo, hayi no ya. Ningisiza. Siyabonga gogo, siyabonga nokuvuma ukuthi sikusize. Njengoba usiphila imvumo singangena ngikhombisa usisi Mbali ukuthi sikhipha ini. Ngenani. Siyabonga gogo. Kuleka gogo sokwenzela ukuthi ikhaya lakho libe lihle. Ubuye ulithande futhi kube mnandi. Izinto eziningi ezila endlini ugogo akazidingi. Kunamadina set maybe ayi5 asesemabhokisini, kunamabhodo amasha wakagogo asemabhokisini akasakhumbuli nokuthi wayewathenge nini. Izinto zabantwana bakhe zakudala abasekho emhlabeni abanye abantwana bakhe kodwa usazibekile. So wathola abantwana bayi4 gogo. Kuthi uthi lo ngabe umama laba ngabe sengumthole siyahamba lo baba. Manje ushone nini gogo, ushone kanjani? Wabe yongcaba wawe evenini. Oh, waphenduka ngemoto. Umama kaStembuleke naye waphenduka ngemoto. Kuthe ngizange ngize ngikhona ukuthola imali. Ngayo ngazama ngangithola imali yakhona yokulimala. Uyaphatha kanjani leso simo gogo? Ngizokwenza njani? Ayikho into. Ngizokwenza njani? Ngangizokwenza njani? Ngashona. Angishiyana abantu abancane kakhulu lapha. Ubona nje sengumadobha ngidobha ngasaqeda. Bakhushe yimi mama. Wondla bona. Yobe umuntu omdala. Ugogo, what she's going through is post-traumatic stress from the loss of umntanakhe. It's grief that has not been resolved. Njoba sifikile sizoxoxa la ekhaya. Ushintsho olubonayo kungaletha ini empilweni yakho, kungaletha lukhulu nje kufuna ukuthi futhi nami ngehle namalokhuza nalama amabhodlela asiyancipha ngabeside azoncipha amabhodlela. Ayancipha okay. Beside lokho ngamshanyela ngishimshanyela mina ngamshanyela igcino imshanyelo. Cha ngiyaphela ngenzela nje ukuthi noma ko wazi ukuthi unezinto ongahlupheki namabhodo na everything ngiyisebenzele nje. Yabo. Ugogo is a hoarder. But hoarding yakhe is based on grief. Most people hold their grief in their body. With ugogo, she has no illness regarding umqolo wakhe, but ugogo uyagoba. So grief finds an expression physically if it's not thoroughly dealt with. Mzansi, there you have it. Kodwa sizoqhubeka noMbali. Asingene siyoklina bafethu. Siyaxoxa namhlanje. La endlini bekufanele ukuthi kuqale kudiklathwe before ukuklina, before sazi ukuthi yini ehambayo yini engahambi. So we had ukuthi njengoba silana siqale ngalama plastic sisuse lama box so that sizokwazi ukubona ukuthi siyaqoqa ngempela. Hayi ngiyafekta ngoba dala masikhala ngalododi lo gogo kwala amagundwane kwala yabotikilishi yonke lento lesithi siyaklina masibona ukuthi uyafana ngoba sesifile mandala from sifika la 89.
Uzoxoxa kanjani usesitokisini uboshiwe? Uboshiwe, ayikho into engayenza. Angeke sithi skip idoti kuye kungena umoda. No, don't worry. Ilanga lethu aliqali kahle because uzakhela uthatha zonke izinto uzibuyisela endlini. Uhamba ye ku-skip bin ayokhipha izinto. Ngalesikhathi lesi sishina bowungekho ukuthi uzochoose. Ngeke uzoyenzani ngiboshiwe? Uzoyenzani? Uboshiwe Uzoyenzani? askisi ukuthi bowuboshiwe izolo. I'm glad that you buyile. I'm glad ukuthi ubuyile. Khululeka I'm glad that ubuyile. So uzosibeka phi lezi zinto ngoba sisaklina phakathi. Ungazibeki phakathi sibeke lapha ngaphandle. No siyaklina phakathi. Sibeke lapha ngaphandle. Mawusibeke lapha ngeke sizilahle. Phakathi siyaklina ngaphandle. No. Baba sibeke lapha ngoba phakathi siyaklina. I felt ukuthi uzakhele actually is the one angafuna ukuyeka. Ongafuna ukuthi izinto zingaqoqo. Laka gogo kuphuma amaskibhini ayi6 agcwele izinto ezilapha kathi kule khaya lilincane kangaka. Unogogo lezo zakho zisasezintsha lezi bowuzigogo uyaphi? Siwani ngathi manje Phela mina bengithi dress to kill. Siyabonakala ngeproper ukuthi leyana i-dress to kill. Isizathu senza ukuthi siqale ngaphandle ukuthi akuna space so we had ukuthi siclean la ngaphandle njengoba siclean la ngaphandle then sizokwazi ukuthatha lezi ezingisendlini sizilethe ngaphandle sibe nespace. Window lang, I think it's been 20 years. It's not full. We've never opened them. My son is even 6 years today. Akazabone ngivula window la. Mbali, Mama, hayibo. Ngiyakubona umatasa. kakhulu. Kakhulu kuyasetshenziswa. Sengibuyile. Ngicela sisondele ngale. Ngiyabonga. Sizokhuluma kancane ngoba hey, angifuni ke Awufuna sishawa ukuphazamisa process. Awufuna ukuphazamisa process sahamba kahle. Ngichazela kabanzi kwenzakaleni. So far so good. The only different or challenge esihlangana nayo is when ubhudi omncane wala ekhaya afuna ukubuyisela izinto phakathi. Hayibo. Uye nje lwayo. So uzosibeka phi lezi zinto ngoba sisaklina phakathi. Ungazibeki phakathi sibeke lapha ngaphandle. No siyaklina phakathi. Sibeke lapha ngaphandle. Mawusibeke lapha ngeke sizilahle. Phakathi siyaklina ngaphandle. No. Baba sibeke lapha ngoba phakathi siyaklina. But we've managed to calm him down. Okay. So far so good. We're trying to clear amakamera. Engiyithandayo ukuthi ugogo uchoose azinidayo angazinidi uthi lahla. Angazinidi uthi lahla. Uyadedela mamela siyaqoqa. No siyaqoqa. Into eyenza ukuthi la kagogo ungaqoqeki. Yonke into ingena endlini. I-way forward ukuthi ngingasafakwa lutho. The way kungakhona manje kwenele for lekhaya le. Kwenele for le. Asikaqedi but we are close to 70% done. Let's say 80. 80% done. Yeah. So I guess hobele 80% sibone ukuthi hayi le 20 hayi alakasha Isele incane le 20 ayinani. Noma nje isele yona as long as the 80 is done. Bahayethu, we've reached that important moment, the main moment of why we're here. I would love to invite ugogo noSithembile futhi ukubona ushintsho siwenzile namhlanje. Let's go through it. Mashongwe? yebo Gogo, usi-ready ukubona indlu yakho nanoshintsho yebo ngiyena. esiwenzile? Ngicela ukubona. Okay. Asiphakame ke muntu omdala. Our final touch up. Sisimbali. Ngithanda sami. Hayibo. Ngithanda sami. Hayibo. Uwayeseyihle. Surprise!
asibone-ke okunye ngale sawune-dining room Mina phela. ngithanda ukuthi abone i-dining room, athande abone ikamera. Yabona la ulala khona gogo. Uyolala njengenkosi. Ugenipela. Uzwa ingubo nengubo newashing nje ungayifaka nje la kubasket. Buka kuhle kanjani gogo? Kuhle gogo. Waphuma ngisho nama Siyabonga. Amakhabethe ayabonakala. Babukeli, ave ngiziqhenya kakhulu ngogogo Selina. Siyajabula ukuthi wamukele usizo lwethu njenge-asiqoqeni. Ngijabula ukuthi usendaweni ehlanzekile, elethi themba, ene futhi indawo epholisa amanxeba. Bheka nje kuthi kuhle kanjani. Ngijabulile. Ngizizwa nje ngijabulile. Angazi ukuthi ngayichaza kanjani ifeeling enginayo over ikhaya lakithi, that I'm not even afraid to say kukithi. We're hygiened, we can open our window, we can now sit, nomntanami can even play freely now. So sikhona isipho engathi nihlangane naso. I think it's a symbol, or it should be a symbol of ushintsho owenzakele namhlanje. So Sithembile, I'm giving it to you. Ngicela uyihande over to ugogo umtshele ukuthi kahle kahle sizosibekaphi lesipho lesi as a reminder. Okay, gogo. Wow. Lesithombe lesi ngifuna ukuthi angisho ukuthi sakababa bakho asibalulekanga lesi silapha. So bengicabanga ukuthi sifake sona lapha noma sesifake ikhethinisi elihle sibonise ukuthi ubaluleke kangakanani la ekhaya. Futhi mina nje ngizofuna nokubonga ukuthi ukwazile ukuthi wenze iphupho lami ukuthi libe likhame true, ukuthi lendlu le ibukeke. For illness yami ngoba ngizohamba ngiyenza le operation engiyenza, angicabanga ukuthi ngizobuya nginenkinga, ngizobuya nami ngazi ukuthi ngibuyele ekhaya eli-warm, ekhaya eli-clean. Ngijabule kakhulu, ngiyabonga futhi ngalokho eningenzele khona. Ngingakhuluma ngathi ngiyanithemba ukuthi nizoyenza lento le. Singasho ngathi ngiyanithemba ukuthi nizoyenza ekhaya lakho kwami ukuthi libukeke libe lihle. Siyabonga umsebenzi wethu uphelile namhlanje. Ngicela sisondele ngasemnyango sizonishiya ke manje. Okay. Siyabonga gogo, siyabonga. Yebo gogo. Awu. Nje. angazi ukuthi ngiyathini. Angazi ukuthi ngibonge ngithini sele. Sele ukuthi ngibonge kanjani ngoNkulunkulu. Ngikose ngijabule ngendlela engazange ngibone. If bengikhona ukulilizela ngave ngiyalilizela, kodwa into engizama ukuyisho ukuthi inhliziyo yami inentokozo kakhulu. Hoarding sometimes is an illness and a sickness that we are not aware of, and it's a tree with a lot of deep-seated roots. Namhlanje to see ugogo smile, unamazinyo ayi-2 kodwa lalela, usmilile, wabonga. Sithanda nokuthi the bond between uSithembile nogogo became strengthened. But yeah, this is it. This is KwaShongwe. New, transformed, and a happy place.